Okay, so tell you what, namhlanje nginaso isikhathi so ngike ngathi cha ake ngilithathe leli thuba ngike ngi-entertain lo mbuzo engihlezi nginaka ukuthi unakho ukuqhamuka kodwa ke ngiye ngibe nokungawuphenduli ngoba nginendaba nawo akuyona futhi into engathi ibalekile kumina okwamanje yabo ngoba phela umuntu njobe la eGoli ifocus yami mina kusuke kuwumsebenzi nokuthi sengiqedile ukusebenza abantu basekhaya noma ngimsendele imali kusuke kuphelelisiwe kumina lokho impilo iqhubeka. So I always get asked this question of, are you dating? And I always say no. So people always think when I say no, it's because entertainment industry, she's keeping her partner private. Yeah, well, private and keeping somebody a secret are two different things. Baningi abantu who are in relationships who are keeping their relationship private, but their partner is not a secret. Sonke siyazana noba, but into eyenzakala kubudlelwane babo is private. I'm not keeping anyone a secret, and I'm not keeping nothing private. Okay. Angazi lento ngizoyichaza kanjani kodwa ke I'll try. The reason why I'm not dating, there comes a question of why are you dating, and I say no, and then there's this, why are you not dating? It's not that anginaimizwa, it's not that I don't see insizwa ezimisele ngami ngiyakubona konke lokho. The reason why ngingena umathandana noma umuntu engibambisene naye is because mhlambe ke insizwa eziningi mhlambe zike ziyibike kumina iphutha abalenzayo bangizela ngemali. Ngiyintombazana, yes, ngiyathanda ukuspoilwa, ngiyathanda ukuphiwa imali, but khona nje mfethu umuntu okuzela ngemali. Nginebhadi labantu abangizela ngemali. Umuntu ofuna ukufika empilweni yami azongikhombisa ukuthi hayi mina nginenyuko mfethu ngiyiphethe into yokuthenga. I think futhi sengishawo ukuthi sengisebenzile mfethu. Imali ngiyayazi, imali ngiyibonile, imali nginayo. But akube khona into ngumuntu wesifazane engizoyithobela wena ngaphandle kwemali yakho. Imali iyaphela. It's one thing I always say, imali iyaphela. Mungizela ngemali noma uzongenza ngikuthande ngoba unemali. Mhla iphela imali yakho yini engiyoyithanda kwena? Mina, I think I'm just waiting for that guy ozongibeka endleleni angikhombisa ukuthi umuntu wesifazane. Lo muzi lo mula ekhaya ngaphansi kwami. Like angibe nento engizoyithobela. Akube nokuthi mase kufika la ekhaya isikhathi sokuthi hey imali ayibona. But ngithi mengiyibuka insizwe engihloniphayo ngisho ukuthi cha ngisho imali ngangaba khona kodwa ngoba mina naye sisendawonye ngoba yena usakhona cha ngizohlala. Uyabo? Akube khona into engizoyihlonipha ngawe. Angingathandani nawe ngoba nakho ufuna unginike 50,000 wena zisuka. Ngoba trust and believe, njengomuntu wesifazane mengizokuthandela ukuthi unginike 50,000 azi ukuthi yoba khona inkinga mhla wangakwazi unginika 50,000 sengiyofuna omunye oyonginika 50,000 ususala kanjalo ngoba ngifunike mina ukugxuma ngike ngikhetha ukuthi cha ngihlale nje mfethu ngingangeni kumathandana. Enye into noma nginebhadi la kulezi insizwe ezifikayo, and ifese insizwe nje iphelele kulezi insizwe ezifikayo. Mina ngumuntu othandayo kumndeni, mhlawumbe uthola ukuthi ke nabangani noma nabantu engizothi ngisondelene nabo esakhula nabo, yabo abanye babo abakabi right empilweni mhlawumbe njengami but basazama. But mase ngifika nawe mfethu ufika kwabantu like mfethu isimo sasendaweni uyasibona, mengizofika mfethu phambi kwabantu ugqoka uGucci head to toe LV bandize emakhanda, uzofica abafowethu laba egqokela ama overall blue bahleli bayakhuluma beyinsizwa mhlawumbe khona umcimbi khona, so ufuna ukukhombisa wena ukuthi ungaphezulu kwabo.
ayabona nje mfethu mina ayikho into engixosha kumuntu shiya nje umuntu esilisa mhlawumbe ngithandana naye ayikho into engixosha kumuntu mina njengomuntu esothi hleli mase efuna ukukhombisa ukuthi unemali esothi hleli mfethu sefane kwaziyo wena ukuthi uyini adulanda wena adulanda the latest car iyangixosha lonto kumuntu nami nginazi izinto but mfethu mina mengase ngihlangane nabantu abangangazi ngeke basho ukuthi ngubani ngeke basho ukuthi nginani ngobani inhloso ngokuthi sihlale nabantu ukuthi siphile ndawonye sebeyothola late uthi hayibo kanti umsakazi hayibo kanti uhamba ngale moto hayibo yabo but angithi fethu uma ngifika endaweni eyamakhaya athi umuntu omdala mayebona ingane athi wengane awuhamba ongithathela uvaskini le indisho yokugeza ngithumeke wengane ambolanda ibhakede ngithumeke le ukuthi sengizongathumeki ngoba ngiyini yako ubani yazi ubani cha angiyithanda so ngingasho nje mfethu ukuthi nginebhadi labantu abafuna ukuyiveza ukuthi banotho imali ngiyayithanda do not get me wrong ngiyathanda uphiwa imali ngentombazana but ungangizeli mina ngemali nginayo futhi eyami ayikho into engichaza emalini I can afford ingane zami ngiya-afford impilo yami ngi-afford everyone around me but ungangizeli ngokuthi mfethu wena unento yokuthenga cha mina nje mfethu hayi ukuthi futhi I'm not ready for a relationship i-relationship ngi-ready nje for yona but angithi mengingena mfethu ngithole mfethu nje hayi man indoda enomthetho yabo indoda mfethu ezongaziphindi kabili ezothi mikhuluma ingizwe uthi baba sekhaya usekhulumile indoda ezothi mithi iyahamba ithi mama ngizobuya nje ntambama abo 5-6 ngibona isidingo sokuthi ngisukume la ngihleli khona ngipheke ngoba ubaba useyithengile izinto zokupheka ngipheke athi mebuya nje mfethu ngene egateini yabo ibhodo libe lisho lapha ekitchen ngifuna mina ukuba sothandweni olizongenza ngibone isidingo sokuhlala nalomuntu enginaye yabo mfethu mina ngifuna umuntu obazisayo abantu nowazisayo umndeni wakhe kungathi mfethu sehleli ndawonye usuyohlekisa ngumzala wakho mfethu ongekho right uthi lo islima lo yabona mfethu mfethu so hayi ukuthi mfethu ngiyasaba ukuba kwi relationship cha ngisaba hayi ukuthi ngisafocus emsebenzini cha ngifocusile emsebenzini kodwa isikhathi relationship nginaso kodwa le ukuthi ngizofika mfethu nomuntu ongizela ngemali ayifova ngingazi noma lento engizoyikhuluma nawe yinto efundisekayo kodwa ke onendlebe uzozwa kulonyaka ngiyafisa ukuthi masuthe ukukhula nje njengami ufunda ukwazi ukunqaba nje learn how to say no. There is power in saying no. Mengenza umzekelo kufika umuntu la phela ungiboleka imoto yakho sifuna ukujika nje la eduze cha yabo once you learn how to say no yabo mase ngithe cha I'm leaving no room for negotiation yabona once wathi cha wangazichaza uthi ngichacha yabona yabona once wathi cha wangayichaza you leave no room for negotiation and you leave no room for boundaries to be crossed. Funda ukunqaba ungazichaza. Inkinga nina ninqaba nizichaza. Phela ungibole imoto yakho sifuna ukujika nje la eduze masuthi cha. Ukuthi manje anginawo petrol. If you say no and then explain yourself ukuthi why unqaba, then you're giving umuntu iroom yokukunika isolution ukuthi why kumele unganqabi. Masuthe angikwazi ukunika imoto ngenxa yokuthi anginawo petrol, uzothi hayi sowufaka. Therefore awusenasi isizathu sokuthi unqabe ngoba inkinga beku petrol wathi uzofaka. Umnika imoto ajike eduze shayisa. Ubani usesenkingeni wena. I-insurance ayisakhokhi ngobani unika udriver ongazi umbhale phansi ukuthi mekushayela yena ku right. Kuningi uvuma ukusiza abantu kodwa kushayeke wena.
Let me tell you something. Ayi ukuthi abantu bayaxhaphaza. Uyazichaphaza ngoba ukwazi ukunqaba. Nami for the longest of time I thought abantu bangixhaphaza. Cha, abangixhaphazi. Ingoba imina obanika imvume yokungixhaphaza. Abantu bayexhaphaza into ababona ukuthi iyaxhaphazeka. Abantu bayexhaphaza into ababona ukuthi ilula. So hayi ukuthi abantu ade bexhaphaza babona lutho uvuma zothi asiyeke. Yazi I'm actually sharing this with you because I've gone through this. I really thought abantu bangixhaphaza kanti mina ungakwazi ukunqaba. Mina bengenawo no. Imfethu ngicongboleka imali mfethu 3000 thothi ngiseli no 1050 rand kwi bank account yami ngimniki. Ayifethu ngizokubuyisela kusasa kuphela inyanga. Ngihluphekeni sefane ngigibele mina. Ngihluphe ngobani angikwazanga ukunqaba. Kwesinye isikhathi I understand, yes, ukuthi take this from me man, like I've been through this. Kwesinye isikhathi hayi ngoba sisuke sisiza kodwa sisuke sisiza isimo esike sadlula kusona. Sisuke sisiza thina kwisimo esuke sadlula kusona sangalithola usizo. For example, kukaningi mfethu mina ngingabi nayo imali yokugibela, but ngingabi nayo umuntu ozongisiza ekunginikeni imali yokugibela. So mase ngithola omunye umuntu oshoda ngemali yokugibela ngimsiza. As much as ngimsiza ngisasiza yena sengisiza ukuthi nami situation ekanje ngiyayazi na ngifuna umuntu omunye adlule kulento engadlule kuyona mase uyasiza. Inkinga ngabantu abahlezi befuna usizo who are the takers. Abanawo ama limits. Umuntu mekabonza uphela ungisizile la, ungangisiza la, should sefana ngisize la. They feel entitled to your help. Hence why ngithi as much as umuntu osizayo funda ukuthi cha. Mase uthe cha ungabe usayichaza ukuthi why uthe cha. Don't explain yourself. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngibhake kabla ngibhake khona. Kodwa ke bafethu just learn to say no man. Learn to say no. Abantu abaxhaphazi ngoba bayabona you're easy ukuthi uxhaphazeke. Awunawo no. Yikho behlezi beza kuwena. Ungaze uyitshela ukuthi ngibambela kancane. Ngizoya ngale reception. Okay. Abantu baxhaphaza ngoba ulula, uvuma zothi. You know, there's one thing I learned as umuntu okade ehleze siza, ehleze vuma ekuthena size. Abantu ngisho inkinga yabi singekho onkulu kangako. Umuntu inkinga yakhe bemanathi hayi mengase ngithinta upheni ngiyazi izoba right. Ngobani? Kuvuma zothi. Yazi nalento yomuntu ovuma konke inakho ungayihloniphi. Ngikutshela lento from my personal experience. Inakho ungayihloniphi, awuhloniphi nje uvuma zothi. Kancane nje. Sanboy, hayi mangizoza ngale ngisakuyicall. Okay. Ngizoza reception khulileke. Ngiqamba manga kuze ngizoqeda le video. Yabo? There's khona inhlonipho ekhona. Khona inhlonipho onikwa yona ukwazi ukuthi cha. Yabona uvuma zothi kuzothi mekhona the slightest inconvenience bathi asambe sekupheni. Hawu lo uzovuma ukhuleke. Hawu fanele sendaweni siza asambe sothatha imoto yakhe. Hawu lo uzovuma uya understand afethu ukuhlupheka kwethu. But the day I learned to say no, sengiye ngizwe inkulumo zifika ekade zikhulunywa ngami kuthiwa ngeke mucabanga mhlawumbe uthola ukuthi ngisho umnikazi wendaba owayefuna usizo uzosho elinye ilanga uthi ngelinye ilanga engahlupheka ngacabanga ukufonela kodwa ngacabanga ukuthi uzonqaba. Abantu benze basaba ukuzocela usizo kuwena ngenxa yokuthi bayazi ukuthi strict. Hayi uthi awufuna ukusiza but bayazi khona izinto ozoyibuka before usize. Bayazi ukuthi mebe ngazile ngokweqiniso ukuthi bafuna ukusizwa bazobanjwa. Make people respect you man. Have boundaries. Uyaxhaphazeka ngoba awunawo ama limits. Abantu baxhaphaza ngoba awunawo ama boundaries. Guys, if you follow me,
umzala wami kade waba khona la page la mhlambe 2020 2021 20 doesn't matter. But if you know izinto esezenzekile empilweni yami uzokwazi ukuthi khona lo lusuku enga offerisha khona something ngathi no. And the day I said no, my whole life changed. My whole life changed. After that angwatholanga ama offer ngisho amanye omsebenzi angaphansi kwalento engiyifuna. Because bayazi abantu muyazi worth yakho uthi singadlaleli ngalo. Singadlaleli ngakulo. Ngeke avume lo. Ngoba bayazi uthi awuxhaphazeki. You know how to say no. So this year ungaphela unyaka uthi abantu bangixhaphazile. Ungavuma ukuxhaphazeka ngoba uvuma konke. Learn to say no. Okay? Angisho uthi no kule video la.